Sithaba samdimo. Thula zwe sikaNkulunkulu. Ozo sithaba samdimo. Ukuthula kube nawe. Ozo ngelilo. Dipoko le dithoriso tsohle. Izibongo nendumiso zonke. Haholo tsatsing lena. Kakhulu namhlanje. Ke di shebisa ka hae ka mmusong. Usibhekise ekhaya. Ho modimo ntate modimo mora le moyo halalela. Nomoya. Thula zwe sikaNkulunkulu. Ngokhulu kusithoba. Mbingelele umama. Ekuyo umprofita uhola sonke lesizwe saka Israel. Thula kube nawe. Nabaprofita bonke embusweni. Ngokhulu kusithoba. Phakamisa isandla kuba ubishop. Abefundisi bonke. Nabomama. Nesizwe sonke. Esingcwele sikaNkulunkulu. Ngithi ukuthula kube nawe. Phatho sithaba samdimo. Babumpopozi nomama. Ekuyibo abasimemile. Ubaba uthi amazwi abe mabili. Ngingenza indendende ngoba nelanga liyashisa. Umhlalela uyifunde ngelimi leSpedi. Manje ngithande mangabe ikhuluma ngengilosi. Lingolo liri murungwa. Murungwa. Une athowa hodimo. Mahodimong. Athowa metsing. Litheneke thwe. Maninga machibi. Kepha ngiyathemba leso sikhathi lewamaningi amachibi kephaleli elinenyango ewu-5 nakuyichibi elikhethiweyo murungwa isidalwa isithunywa sasuka ezulwini siyahlala kuleli chibi specifically leli elikhethwe izulu kwehla isithunywa sezulu siyazi ukuthi umthunywa kuwo murungwa unathewa athewela lithemba afitha furuwe bathi masekazamazamisile bese ayavuthwa namasi bese kuyenzeka izinto thula sesikaNkulunkulu namhlanje umama kekho kepha mina nawe siyazi esibizwa ngabapostoli ukuthi ingilosi yakhe kusaseleyana kababumasango saseyiyo ethunywa kulezi ndawo bese yehla endaweni ekhethiweyo. Ngiyabonga baba. Sibusekile ukuthi ubaba uBishop usenathi. Ingathi ithi lo othunywayo ngamanye amazwi izulu laliyehla liyehlela emanzini. Baba umkompozi nomama nenhlanhla ngoba namhlanje ngivume yabaprofita uzovulwa lamanzi. Lo othunywayo izulu liyehla lizovuthiswa lamanzi. Ibhayibheli noma isifo abanye bazokhula enyameni abanye bakhula emoyeni abanye siguliswa izono kepha siyathenjiswa ukuthi izulu laliyehla namanje liyehlile lizamazamisa amanzi bese kayaphekeka lamanzi makwehla isidalwa sezulu siyehlele emanzini kusuka kwehle izulu nathi masizongena nabanye abagulayo abanye baguliswa izono abanye bathola ukuthula emoyeni wabo abanye bahlushwa yezomhlaba abanye bagula emhlabeni kepha mangabe sekwehle izulu kuthiwa noma isifo sini sizohlukanisela thula sesikaNkulunkulu ngamazwi okugcina ekugcineni ithi bheka usindile ungabuso mangabe sewusindile sowuhlangane nezulu elingelazamazamisa amanzi lapheka amanzi wathola ubufakazi uthola izwi lithi wena Thabe ungabheka omunye beka manje usetshenzelwe uphilile ungabe usabuyele emuva ngoba kuzoyehla okukhulu kunalokhu kwasekuqaleni. uNkulunkulu ngathi angabasiza bonke ngingelutho ngomthandazo kamama okuyo phethe isikhiya ngomthandazo kababa uBishop esinaye kuleli lizwe laseKZN. Ingathi bonke abazongena kulamamanzi bangaphila ngoba siyathenjiswa ukuthi noma isifo sini mangabe sewuhlangane nezulu angeke usaphinda ufa
angeke usaphinde ufane mangabe sowugeziwe ngomlilo wezulu angeke usaphana naloku kwezulu mulimo aretse hantle mulimo arifemu hawu sibuzwile ubufakazi bukababa umgobhozi nenhlupheko yakhe yonke lithi libe khona izulu njalo malithi libe khona ibandla njalo mangabe uphakama umsebenzi abantu bese bahlehlele emuva ngoba umoya omubi lapho isibusiso sikhona nomoya omubi ubakhona ufuna ukusiphambanisa ufuna ukuthi silahle ithemba nami mangibuya ngibeka isizwe sasedambi isizwe esikamama Ngwenya nomama nobaba kuthiwe sibavulele sibavalele uNkulunkulu abenze kahle nabo mabangena kulamanzi baphume ngale sekuwabantu abashintshile sekuwabantu abahlukaniseke thula zwe sikaNkulunkulu nabantu bonke abasetshenzela kule ndawo ngingena mvume yapha mangabe singazwisisa ukuthi lo ehlayo usuke ezulwini angeke asafana angeke asafana nabantu echibini elikhethiweyo elazwe izulu emandulo lingakekhile ukuthi naya indawo lapho izulu lizokwehlela khona mangibuya nami ningibeke emsebenzini wezandla nasemsebenzini wesiphambano ngibeka nomlingani ekuye ngihamba naye le ndlela ngibeka nabantwanyana bami ngibeka nabantwanyana bami engibone bathola i-car accident onyaka odlule yapha ngomthandazo kamzali baphuma bangena scratch ngathi singayibona lento sihloniphe igogobethe ribe nibuyinyato latele itlari hohle murungwa athe wonke nensindiso ikhona lapho izulu likhona mali yehlile insindiso ikhona ngicela inhliziyo entsha njengoba wayesikhalela uDavida athi dala ngaphakathi kwami inhliziyo entsha create in me a new heart dala ngaphakathi kwami inhliziyo entsha create in me a new heart kari unna kunzo ya khale ukele entsha ukithebelezo zonke intsebenzelo zonke zingangeke kala ningibuyise phansi ngomthandazo